Yazi siyangijwayela lento. Sekuwokwesithathu ngimenywa kwi-60th birthday. Hhayi ukuthi ngiphelezela umuntu, hhayi ukuthi hlampe eyesihlobo noma ngiphelezela umngani, isihlobo sakhe. Hhayi ukuthi hlampe umuntu engisebenza naye, no, it's not a colleague. It's not a relative. Umngani nje wami engichilla naye directly. Okwesithathu ngimenywa nje kwi-60th. Shuthi nje angivume, iminyaka isihambile, iminyaka itsamayile, senginabangani bami nje ababa no-60, ngimenywe nje nami as part of the friendship group. Hayi, ngangingazi ukuthi kanti kuzosheshe kufike kanje kule minyaka. Shuthi nje in a few years nginabangani abazobe sebengimema nje kuma-80th birthday abo. Futhi ayikho into engiyoyenza, kofanele nje ngithenge ama-present ngiye. Ngithe mina friend, hhayi indaba yesihlobo, hhayi indaba yokuthi umuntu engisebenza naye, hhayi indaba yokuthi ngiphelezela uma noma ngiphelezela ugogo. My friends.